Hey guys, sanibonani, welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungijoine kule video. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga kakhulu guys. So mangaba ka subscribe, please do so. Like a video, share a video, ubefake the notification bell on, and yeah, ungakhohlwa kakhulu ku like a video. That is very important. Ngisize ke sikhulise le channel. Thank you so much for your love and support. Guys, you know ukuthi emphasis kwaba namavoti into kanjalo ngingathanda ukulandelela udaba lwe-MK party into kanjalo. I don't do it politics of course, but ngithanda ukuthi ngilulandelele since I've reported ngalo lolu daba lwe-MK party nomholi balo nayo yonke into ka. So bengilandelela istories zabo ngizwe ukuthi what is going on ngalo bebuholi beqembu i-MK party nesikhundla leso sokuphatha lapha nika siyazi ukuthi yayiphethwe baba Khumalo yawe manje iseyiphethwe baba Zuma kuthiwa ke manje baba Khumalo ufuna ukubuyela big. This story so never ngizama ukuthi ngisilandele even though unga expect ama videos e politics kule channel, but ke lana ngoba senginga report like udaba lwe-MK party bengilokhu ngilandelele since beyisana enkantolo lapha baba Zuma no baba uJabulani Khumalo into kanjalo. So ungangibona ngiyenza lawa ama video ungamangali ukuthi le ntombazane yenza ipolitics hayi cha kusuke nje kukhona umgosi okhona lapha ngithi uyazi channel ethi umgosi nophilile into kanjalo. So udaba lokababa Zuma no baba uJabulani Khumalo including uDuduzile Zuma into kanjalo bengilokhu ngilulandelele. So lapha ngibone kune story lekhuluma ukuthi uKhumalo uxoshiwe kwi-MK uzoyimela lapha eParliament. You guys sizwile ukuthi he's one of the members of parliament, of course. I think into kanjalo. So since ebengu like ngeke ngabuza kazi ukuthi ngubani wasungula i-MK party. I think I saw somewhere bethi i-MK party yasungulwa nguye baba uJabulani Khumalo. Hayi angazi man, like I'm interested into knowing because mabe lokhu belwa kanjena umunye ethi ngifuna ukuphatha umunye ethi angazi uqhubeka nomsungulo we-MK party. But umsunguli we-MK party, which means uyena ongumsunguli we-MK party. You guys olwa nokuxoshwa kwakhe kule nhlangano umnumzana uJabulani Khumalo uvunwa umthetho ukuba amele le nhlangano enhlanganweni waseParliament ozoqoka umengameli nosomlomo. So ke umsunguli we-MK party ke olwa nokuxoshwa kwakhe kule nhlangano umnumzana uJabulani Khumalo uvunwa umthetho ukuba amele le nhlangano emhlanganweni waseParliament ozoqoka umengameli nosomlomo. Lokhu kungenxa yokuthi amaqembu awakwazi ukushintsha uhlu lwamagama awathumela enhlanganweni eyangemele ukhetho i-Independent Electoral Commission IEC. So igama lika Khumalo lilandela elomholi wale nhlangano okwanqunywa ukuthi akakulungeli ukuba ilungu leParliament umnumzana uJacob Zuma. So uKhumalo waxoshwa ki-MK ngenyanga edlule. So umbuzo wami angiyazi phela guys politics, ngiyazibuza ukuthi uyakwazi ukuba ngumsunguli weqembu ubuye uxoshwe like I'm so confused. I'm like guys please help me out. Uyakwazi ukuba umsunguli weqembu babuye baxoshwe lapha. Hayi guys ipolitics ine drama ngempela. So uKhumalo waxoshwa ki-MK ngenyanga edlule ngomsombuluko bekulalelwe icala ke lapho khona ephonsela inselelo ukuxoshwa kwakhe, right? Ukuxoshwa kukaKhumalo kudale imibuzo yokuthi ngabe uzokwazini ukuqhubeka ayomela i-MK emhlanganweni waseParliament. Imagine soxoshiwe we are still a member of parliament like like guys politics ithanda kubenzima indidakele. So okhulumeli IEC kwaZulu Natal umnumzana Thabani Ngwira I think it's Ngwira, there's an N, uthe umthetho awuvumi ukuthi amaqembu enze izinguquko manje ohlwini lwamalungu azowamela. So noma sexotshiwe kuzomela ayomela i-MK lapha yangaseParliament. That's what I'm getting. Bangakwazi kuphela ukushintsha uhlu emva komhlangano lokuqala waseParliament. Njengamanje amaqembu awakwazi ukushintsha lokho. So uNgwira uthe noma benganqaba ukufungiswa labo abavela ohlwini amaqembu angeke akwazi ukufaka abanye abantu. So even if he didn't attend baba Khumalo they can't add another member. That's what I'm getting. I-MK inezihlalo ezingu-58 eParliament, so they can attend bengu-57 if he doesn't go. uKhumalo akusiye yedwa ovela ohlwini lwe-MK lwaseParliament osexoshiwe eqenjini. So ophezulu ohlwini lwayo
lwasishayamthetho umnumzane uNhlanhla Ngidi wadilizwe kubeni umdidiyelo we-MK kwaZulu Natal. So ngesikhathi edilizwe iqembu lathi ukuxoshwa kwakhe kungase kudale izinguquko ohlwini lwasishayamthetho i-MK inezihlalo ezingu-37 esishayamthetho sakwaZulu Natal. Now imizamo yokuthola ukhumalo nokukhulumela i-MK umnumzane uMhlamulo Ndlela ayizange iphumelele njengoba izincingo zabo zikhala zingabanjwa. I-MK sike yakusho ngaphambilini ukuthi uhlu lwayo lwaseParliament luzoshintsha. So ke ngeledlulu nobhala jikelele we-MK umnumzane uSihle Ngubane wathi asikho isiqiniseko sokuthi bonke laba bantu abasohlwini bazokuya eParliament. That's why I was saying kusho ukuthi noma benga-attenda be-few laphana, but they can't add another member, they can't make any changes. Mangabe abawu-10 aba-attendana and then bazohamba be-10, right? Ekhulumela esikhungweni semiphumela uNgubane wathi basengashintsha ngisho ukukleliswa kwamalungu avela khona ohlwini lwe-MK. Elinye iqembu eliveze ukuthi lisazokwenza izinguquko ohlwini lwayo i-EFF ithe yehlile okhethweni oludlule yathola izihlalo ezingu-39 isuka kwezingu-44. Na umholi we-EFF umnumzane uJulius Malema yena uthi angeke baye eParliament labo abangazange bakhombise ukuzimisela ngesikhathi kukhankaselwa ukhetho. So abakhohle labo ababelibeli ukujuxuza ngesikhathi sikhankasela ukhetho, abantu ababelibeli ukuhamba izindawo zobumnandi ngesikhathi sikhankasela ukhetho, sizokwenza izinguquko ohlwini lwaseParliament nolwasezishayamthetho kukhona esizobatshela ukuthi bangayo ukuyofungiswa eParliament. So ke le EFF leyo guys ne-MK ngathi kuzoba khona ke some changes that they have to do like I was saying. So umbuzo wami usamile ukuthi njengoba ke babuJabulani Khumalo axoshwa ke lapha eka-MK, is he going in Parliament or not? If he is going, then there is a minus about Jabulani Khumalo into ikanjalo kuningi lapha because when it comes to the leadership ye-MK party. And I think uvideo edlule ngeke angichazele ukuthi ngathi ududuzile ukuthi ufuna ukuthi aboshwe uKhumalo for ukumqambela amanga. You guys kuningi politics le, you guys, like I said, mina nje I'm trying to update you guys nokulandelela udaba lobuholi be-MK party. Not that I'm gonna do each and everything, but lokya ngiyabonga kakhulu ukuthi imamele i-video i-like njalo kuyi-subscribe, ungakhohlwa ke to subscribe and also to put that bell on. Ngacela subscribe ukwenzela ukuthi ube notified njalo ke masilahlele i-video. Thank you so much. Asibonane ku video elandelayo. Bye.